Seyigcwele. Yeah. Haina memory card. Tala bathi siyangena. Ansinaka Kanda bekumele nathi hayi nani. Bani abekumele sine nathi hayi nani. Laba ba-corrupt abazwani bebodwa. Niyobona le day lesihlabelelo sishawa yithi. Siyasishaya kodwa sifuna ukusina manje masisonke sona. Angazi ukuthi umsani wayo. Hayi niyodela. That day niyodela. Dumsana kune bhele medal kuye nayo. Ene? Ene medal. Me?
bayitshele ngathi bathopha bazazisa kakhulu